othisha ohamba nabo oyitutor bathi umalume uWelith noma umalume uVelith umxo waka Nkwanyane sabona sanibonani futhi njani siyaphila hayi siyaphila bakubiza ngobani bangibiza ngomalume weLith malume weLith umalume weLith kusho ukuthini lokho shuthi ke na ke la malume weLith ngalithola kuba abantwana ngokwazi nje ukuchaza isifundo sokuthi ayi lona ke uyena ke malume weLith okay uLith okusho ukuthi useyintweni ngifundisa imaths Lit uphinde ufundise nemaths Lit okay ngiyathola sitshele kafushane ngale Vets bootcamp okay sibingelele nje kubalaleli emakhaya ngibingelele nakuwe but iWTS kahle i-organization esiza abantwana kakhulukazi nje ezifundweni zabo ukuthi ke nabekwazi ukuthi be-excel ezifundweni ngoba manje siba nenkinga la ukuthi abantwana bagcine befika ka grade 12 mase befikile ka grade 12 abantwana basakwazi ukuya ema-university so ubaba uSibiya i-founder then wasungula ke iWTS ukuze sikwazi ukuthi sibalekelele abantwana sibalekelela ngama cross night sibalekelele ngama cross days sibe nama camp quarterly siba ne camp ka term 1 term 2 term 3 last dance sibe ne study leave so ukuze abantwana bezokwazi ukuthi nje bephase bethole izinto right anibizi Vets nithi WTS sithi WTS ephinde sebenzisana kakhulu neKWV education ngiyayibona sike sakhuluma nabo futhi okay so manisweni baqoqile njengoba nibaqoqile kulokho nisuke nihleli kuphi nisuke nikhephe kuphi nendawo so nje oqala mhlawumbe ngibuyisele emuva siqale saba ne mini camp i-mini camp ibisele Richards Bay Evelyn and Vlada la khona abantwana esithi ke na mhlawumbe bebenga attend kwiviki lokuqala ababe khona sithi ukubalekelela then sabuka ukuthi ke na ngoba izikole zinama programs wazo ngoba sifuna ukuthi sigcine sesiphazamisa ukusebenza kwezikole ukuthi I know asibeke evikini lokugcina abantwana sebe attendile awabo ama programs then sila eBluff njengamanje umanje nje siphuma eclassini sathi siphuthume ngapha soje ukuthi uhamba kanjani but ke sise eBluff eDGAs sinabantwana from grade 8 to grade 12 so sibasiza ezifundeni eziningi ke so abantu abaningi iWTS bagcina bayazi ukuthi ke na it's a maths and science but akusuyo maths and science siphinde si-add namanye ama subject njengabo nje o maths Lit o accounting o PS geography ukuze abantwana bekwazi ukuexcela kuzo zonke izifundo ebesuke benazo ngoba lesikhalela kakhulu ukuthi ama point abo azoba sema universities ukuthi aba right kuzo zonke izifundo nisuke nibathole kuziphi indawo ngapha ama region kuziphi ifundazo so sibathola abantwana kuzo zonke indawo ehlukahlukene nje kumanje nje la kunabantwana abangihamba nabo abasuke eGauteng abasuke eEastern Cape abakhona la eThekwini so ngasho nje ukuthi ke na iSouth Africa yonke nje sikhona siyatholakala sizoyihlukanisa kabili lenkulumo ngoba baningana base studio sizoqala sikhulume nalabo sisi bampofu bodwa abakhona njengamanje bawosisi bane ngicela nje nizethule uzosondela nje kwi-microphone eseduzane nawe uqondane nayo ukhulume uzisho ukuthi ubani ufunda kusiphi isikole uqhamuka kiphi indawo Sawubona Yeah. My name is Tina Miramutu. I study at Hamptons High School. Okay. Isizulu usikhuluma Tina. Kakhulu. Uyasizwa nje. Ukhuluma luphi ulimi wena? English and Xhosa. English and Xhosa. Siyabonga kakhulu Tina. Wena sisi? Sawubona. Unjani? Ngiyaphila nami. Igama? My name is Okohle Buchingi. I'm from Gauteng and I go to Benoni High School. Okay. So kusa holiday futhi nje obulani also on holiday. Pretty much. Okay. When ukhuluma isiSuthu noma isiTswana? Oh, Xhosa. Xhosa now. Okay. Sondelana nani makhosazana vela nje nizethule ngibingelela umlaleli bese nizisho igama nangalendlela ade besho ngayo nabantu. Sanibonani mlaleli emakhaya. Igama lami nguAyanda kwaMagasela ngiphuma eMtuba. Emtuba? Yes, ngifunda eRichards Bay Secondary High School. Siyabonga. Yebo. Sanibonani emakhaya ukhuluma uSenamile Gumede ngifunda iWTS Upgrading Center esuka eJozini. Okay, angiqale ngawo Senamile. Uyaqala ukuza kwiWTS uthe konje ufunda ugrade bani? I'm WTS Upgrading Center. Oh okay. Okwesingaki uza njengoba nje nise Bluff kulokho ubuhlezi uba ingxenye ya iWTS noma ufika okokuqala? Oh, it's my first time. Okokuqala. Yes. Okay, and uyithola injani isikhathi sakho nje so far ula uhleli khona uthokozile uyafunda yini oyizuzayo?
Oh, it's really incredible. The lessons are really helpful. Mm-hmm. Like the lessons are really like I've gained a lot of options of studying technicals. I've gained we even use mnemonics. Studying, we even sing. Like it's really nice. Kumnandi laphana, Kumnandi. siyacula, siyajabula nje. Yeah. But I'm sure you're missing your beds at home. Yes. Tell us about the setup and how EWTS makes it comfortable for you to be away from home. You're here to study, but they try their best, to also make it just slightly a little bit more comfortable, though we all know it's not going to be the same as your bed. Tell us about the comfort and the treatment, the food, everything else. WTS has provided us with dorms, separated obviously male and female. In the dorms, you get to sleep with whoever who you choose to in the rooms as well. Yeah. You're provided with a lot of spare time to be social. It's not just simply education. The teachers are very interactive, whether it's in class or it's simply taking a break throughout, getting to know each other, which I think helps us with our actual studying methods in class, because once you know what your students prefers to be like, socially and publicly, you're able to address them accordingly in class. Yeah. Manje Ayanda, kuthatha ukuthi uze udinge yini ukuthi usizakale ngokwesifundo esithile, iqondise kwena le microphone uzoyiphendula nje, ngiyabonga. Kuthatha ukuthi ngize ngibe umuntu ohlulekayo yini kwi-maths, ohlulekayo yini kwi-accounting ukuze ngize kwi-WTS, noma ngingeza nje ukuzofunda nezinye izinto ezizongisa kwelinye izinga? Akudingi ukuthi uze ube umuntu ohlulekayo, ngoba ngisho umuntu othola o7 umuntu oyi-A student, mayefika ka-WTS uba yi-A+, uyakwazi ukuthi u-achieve more than what you have planned for yourself. Ngenxa ye-setup esitholayo, othisha, i-comfortability, uyakwazi ukuthi umtshele uthisha ukuthi okay, eklasini ngikuzwile ukhuluma, kodwa ngicela ukuthi uthi ungandisele ngalento obuyisho, ungichazele kangconyana noma ungiphindele, ngoba ngikuzwa ngothisha banesikhathi. Akudingi ukuthi uze ube umuntu ohlulekayo, uyahluleka, uyaphasa, nje akukhethi uzosizakala noma ngathiwa ukuphi uzololeka, ngisho bekuthiwa ubuvele usucijile ubukhali. Yebo. Akekho ngasizakala. Okuhle, mhlawumbe ngasichazela nje kusukela kusekuseni nivuka ngobani, mhlawumbe nje a basic itinerary, uhlelo losuku nenzani, ngama break eklasini, kuba yikhathi ezingakanani, yonke leyo nto nje kusichazela, usinikeze isithombe nje ukuthi luhamba kanjani usuku manisuke nise WTS. Okay, so we wake up and most of the time, like, we having breakfast at 7. It doesn't matter what time we wake up as long as we are ready by 7. Yeah. Then we have our breakfast, and then at 8 sharp. Kungconywana lokho emakhaya niyayinivuke past 4, 5. Kuvuka 7 la latest. Yeah. So at 8 we have to be in class. Then we learn. We have a 3-hour period, and then we have a break, and then we carry on learning, and then it's obviously lunch, and the breaks are really long, which helps us recover from being in class for so long. Yeah. Yes. Oh, okay. And then we go for our last session. Last session, yeah? Yes, where we carry on until 10 o'clock. Yo, okay. Kukhona la ngenzizwe khona bayanivumela mawungathi uyakhathala ukuthi uphume nje ushawa umoya. Ukuphuma kwakho ke uthi uthisha eklasini uzophuma engathi uyoshaya umoya, kodwa uzophuma uphethe isigubhu samanzi, ngoba bazokubuza ukuthi uyaphi, ngoba ezinye ingane ziklasini wena uyaphi. So uphuma kwakho uphuma uphethe isigubhu uthi hayi thisha mohlangana ne-security, hayi sacela ukuyokha amanzi, kanti vele nje usukhathele, usubona ngathi kade ngizwe ukuthi kuthiwani, kanti no, you're able to go outside, get fresh air, uphinde ubuye uzoqhubeka sigcine khona, kube mnandi. So nikubona lokhu kungekona ukumosha isikhathi seni sama-holiday la beningaphumula khona, mhlambe nibuyele seni-third term senithe ukurelaxa? Not necessarily, because throughout that experience you're not always learning. Do you know what I'm saying? Those 2-hour breaks in between the 3-hour and 4-hour interval classes are filled with lots of recreational activities. And also the location helps a lot, because you're able to walk outside. We're allowed to go into the fields,
get some fresh air and return. Ikhona indlela la ukontrola ngayo social media nesikhathi enisichithayo kuma phone nakuma gadgets mhlambe banivumela ba strict noma uyayibonela wena? No, it's more just I think they trust us enough to be able to, because we've done so much practical and theoretical work. I think they understand that we need that time sometimes, and also your devices help us with our education. Yeah. All right. No, kulungile. Yeah. Ngesikhathi seklasi, isikhathi sathisha, awazi ukusebenzisa ifoni ngesikhathi sathisha. Phela nje bacela lokho nje. Bacela lokho. Mephambili, umuphi isikhathi sakho, ninakane bese get breaky, you can be on your phone. Manje ningabantu abasha aniwona amantombazane nodwa nje banikhuluma nami njengamanje kumixiwe akukho nje ukuxoxa okuthile okudlulele kuma DM enikwenzayo maseninodwa lapha ngebreak noma niyakwazi ukuzikhuza Akuvubelekile ne security ke ligada lokho our rules esiwatholayo kwi briefing. Most important rule, 2x2s are not allowed. Yeah. You're not allowed in pairs. If you're seen in pairs, you have to go to admin. Kumele uyosho ukuthi yini eyenza ukuthi uhambe nosibani noba 2 without umuntu omdala, because nje wrong. Yeah. So yeah. Iyazwakala. Sihleli nabafundi abaqhamuka eWTS ibootcamp bizwa kanjalo. Uthe uthisha unkwanyana base Bluff kulokhu. Sizobuya ke sithatha ikhefu so engomeni bese sibuya sikhulume nabanye futhi khona nezinsizwa ke kulokhu. Sihleli eWTS leli ihora elezemfundo 28 minutes after 9. Netheku edolobheni balapha ya eBluff bahamba nothisha wabo. Ezemfundo noSiyamshongo. Mr. Kwanyana siqhubeke kunabazali mhlawumbe abaye babe novalo sebeyikhulumelile odadewethu labesikhulume nabo ekuqaleni ukuthi ingane zihambe ikakhulukazi indawo ende ziyohlala kude. Ikuphi njenge WTS enibanika kona ukuthi babe naloko ukukhuleka nanokuthi yonke into izokwenzeka ngohlelo oluyilungele ingane kakhulukazi ngoba okusemqoka yezemfundo nina ninikeze okunje bade besitshela nje ukuthi khona namanye ama social activities ngathini mhlawumbe kubazali nalaba mhlawumbe bangeke besayithumela nje ku WTS kuphela kodwa nakwamanye ama extra schools, extra classes, tutorials, winter schools njalo njalo. But siya engakuveza kakhulu nje kubazali belalele emakhaya ukuthi most yabantu esibasebenzisayo noma most abantu abaqhashiwe iKWV noma iWTS bangothisha abaningi babo bokufundela ubuthisha. So ngicabanga ukuthi kena lapho umuntu usuke azi ukuthi ingane iphathwa kanjani. So sinabantu nje abakhulile kakhulu abangobaba esazi ukuthi ke nabazofaka i-education bese befaka umthetho mhlawumbe nje mangisho kunobaba uZulu kunobaba uGasa kuno auntie ekitchen ababantu abakhulile abazokwazi ukuthi ingane ngaso sonke isikhathi iphephile. Kule phuzulu lelo ukuthi umntwana attend ama classes kubaluleke kakhulu lokho ngoba hayi ukuthi sisuke sizosho okuhlukile. Sisuke sizosho thina okushiwo uthisha babo kodwa sikusho ngenye approach ngenye indlela sisuke sizogcizelela okushiwo uthisha ezikolweni. So abazali abayihambisi ingane kuyasiza kakhulu ngoba uma ingane zinezinye zingazani imibuzo eziyibuzayo ayifani. So ingane zami nje mina ngifundisayo esikoleni sami ngifundisa kuzona kodwa uma sengiphumile ngaya kwezinye ingane ngayifundisa kuba nombuzo engikutholayo. Lo mbuzo lo ngiyakwazi ukuthi ngibuyisele ilizwi la ngifundisa khona ukuthi ke na khona umbuzo engutholile ingane zami ngawuphendula nothini lo mbuzo nazo futhi ingane zami uma ungithola ithuba ngiyithatha ngithi ayihambe ziyofunda kwabanye abantu ukuze zizozwa okunye okuhlukile esikushoyo. So ngiyabagqugquzela kakhulu abazali nje ukuthi kena abayihambisi ingane ukuze zizokwazi ukuthola amanye ama techniques asebenziswa ezinye ingane. Yini umzali okusuka kumele ayilungise ukuze ethumele ingane yakhe enicelayo nina? So thina esicelayo umzali ukuze athumele ingane yakhe mhlawumbe siba nama class ama cross night kuma cross night suke sina i-security esuke isibhekele kuma centers ethu onke lawo esiwasebenzisayo. Umzali nje suke sibheke ukuthi njengase Richards Bay ngizocela ukubekisa Richards Bay lasikhona khona into yokuqala nje siyenzayo umntwana siyakwazi ukumlanda nge-transport yethu for free simsuse la khona simlethe ku venue yena nje asiphathela la ahlala khona kuba nje nalo waseLimpopo landweni no akalandwa ngayithina sithi mhlambe la ngibekisa kulama class lawa ama weekend. Okay. Yes bese kuthi kena kuma simthatha umntwana simlethe kwi center esikuyona
afunde just yena usiphathela nje 100 rand ukwazi ukwenza ama copies sikwazi ukukhokhela othisha suke sibaqashile ukuthi isikhathi leso bese siphinde futhi ekseni o driver bethu babathatha bababuyisele la kulama sport la usuku olulodwa kuba nje cross night yes bese kuthi kuloko kwama camps into esuke siyibhekile ukuthi umntwana sisuke ezosuka la khona eze kuthina kunemali asuke ezoyikhokha engango 3000 ukuthi kena ezohlala lowo 6 days or 7 days yena nje asiphathela yona usiphathela leyo mali leyo asiphathele into zakhe zokufunda asiphathele into zokudla ngoba kune breakfast kune lunch kune supper engicabanga ukuthi into kumele ayihlelele kusane isikhathi 3000 angeke uphume kanjalo ngeke uphume manje ingakho ke ipost nje siwakhipha ngoba sine camp shothi masiphuma nje la kwi camp fanele sibe sesinayo i-date ye camp elandelayo izoba nini izoba ngo October masivalela nje October but ama dates azophuma nje soon masiphuma kwi camp so siphuma kwi camp le azobe sekhona ama date bese umzali yakwazi ukuthi ayilungiselele for umntwana wakhe ukuthi akwazi ukuthi eze sizomlekelela ngiyabona zibaleke kakhulu lezi futhi zokuphepha yes ukuthi ingane mabehleli bodwana bezingane akukho kunye okuyifundo umntwana angazijwayele mhlawumbe okuzomenza aphume esandleni sakhe umzali naloku akujwayele esikoleni umntwana hayi akukho ngiyaqikelela lo siyaqikelela kakhulu singathalalisa kanti ungathola ukuthi enye into masebebodwa sebehoshomi izinto ezingavela lapha ngoba into esike siqinisekise kakhulu ukuthi nathi uma siphuma mhlawumbe emaklasini uma abantwana besemalayinini okuphaka siba khona ukubheka nje sonke isimo uma uthisha abanye bedla abanye uthisha abasuke bengaphandle ukubheka nje isimo ku scaffolder ibheke ukuthi kena abekhona abasemakhonini abekho abakubukuphi njengoba besho nje ukuthi kena si strict kakhulu ngoba asifuni ukuthi umntwana eze nento yangaphandle izobulala igama lethu yes so siyaqikelela kakhulu ngicela ungiphindele izifundo eniqinisa kuzona izifundo ke zime kanjena ke sifike sibe nama core subjects ama core subjects sifike sibe ne maths sibe ne physics siba ne maths sibe ne physics sibe ne maths lit sibe ne accounting bese siba nama special subjects la esiba khona no business studies geography life sciences technical maths nje zonke lezo fundo lezo esiba nazo sinibe khona nisebenza njenge WTS isikhathi nganani sesiside kakhulu isikhathi sisebenza njenge WTS nje mina iWTS ngijoine ngo 2017 ukuba khona kwa iWTS until ngize ngibe ku management yakhona but kuba khona kwa iWTS lokho yaqala ngo 2011 seyinesikhathi eside ikhona athina ama success stories mhlawumbe ngabantwana abathile enakwazi ukubasiza bagcina beqhubekela sebe mhlawumbe sebafunda naseyikhungweni baqeda bayasebenza futhi mhlawumbe abanye sinabo kakhulu abantwana asebese sibakhiphile esiWTS especially abantwana esihlala nabo kwi boarding house ngoba siphinde sibe ne boarding house la abantwana khona umntwana mhlawumbe ezosuka ePortchefstroom ezohlala nathi athole isikole around Richards Bay mayithola isikole around Richards Bay then uzohlala nathi uye esikoleni ekseni ngetransport yethu aphinda abuye ama cross nights and cross days so labo bantwana labo baningi kakhulu nje odokotela sibakhiphile nje namhlanje besivakashele omunye okwi foundation iJabulani Foundation kama lakhona ngiyakhohlwa kodwa bekhona nje namhlanje ezosilekelela usuka ku WTS okay angidlulise laba mangibuya sinabanye futhi abafundi abakhona nabo abazile kuyona WTS bootcamp 410 sanibona yebo ngicela nisondele nani nizethule ngendlela nalabo kade bezethula ngayo sizoqala ngayo bhuti wesigqoko ngisho ukuthi skip sure molweni elami igama Liviwe ufunda grade ba Liviwe ndenza matric currently at Coxted College okay but ndingowase Eastern Cape eMount okay iziphi ifundo sufike wasizakala ngazo mhlawumbe ukuthi bekunzinyanyana esikoleni kodwa manje la iWTS sufike wasizakala kangconywana it's maths and definitely physics iyiphi part kwi physics ebixaka kakhudlwana usuyibambile chemistry ama formula lawa maningi periodic table of elements uyayazi manje but the teacher is very good so okay kulula ukuba if ufike mhlawumbe level 4 yabo kulula ukukhuphuka uba uyofika level 5 because he's very good at what he does yabo
he teaches in a way that you will enjoy it. Yeah, uzokujabulela indlela afundisa ngayo. even if nifunda from 7 to 11 angeke ude manje ngeke ubonakale njenge traitor mase uyakuthisha wakho ukufundisa iscience ngale esikoleni eCockstad mase wena ngazi ukuthi usuhamba ngoline kathisha wase WTS usuhamba ngakho uyamcorrecta futhi mase ubuyela awuzongiqolela ngama le WTS quality kulungile sobuya futhi sabona sisi Dimatekwana batho bote. My name is Mukwana Jote Dimatekwana Abuti. Siyabonga kakhulu uthe uba igama sikhumbuza Mukwana Jote. Mukwana Jote. Yes. Ufunda grade ba wena? I'm currently in grade 12 doing science stream. Okay, so WTS unyaka wakho oqala first year uza kuyona? Yes, it's my first year. So far ungathini ngayo? Yo indawo right kakhulu. Yeah. Because since ngifikile at WTS I have learned many things just as a language isiZulu and how they do their things, because nesifunda like eklasini we don't just learn kuphela they kuba nesikhathi la sicula khona bacula ingoma zabo zesintu and all that, so I got to learn indlela zesiZulu and I got to learn ukwenza abangani abasha and living with new people. So lesizulu engizwa usikhuluma manje usifunde manje njengoba ula eThekwini? Not really, but yes, sort of. Indlela obona ngayo amaZulu lawo waficile la eThekwini avuleleke kangakanani ukufunda ezinye ilimi? How open minded are they to learn other South African languages? Like very, because mengifika the way abantwana like intanga zami angibuza ukuthi and even use angibuza ukuthi where I'm from, and then I told him ukuthi like ngiphuma eVenda but then I'm currently residing in Gauteng. So he was like eager to learn language yami, because when it's in the morning mesibulisa thina amaVenda sithi ndima Chirona. So Use was constantly asking me like each time of the day, when it's in the afternoon uzofika kimi azobuza ukuthi manje bese ngiyamtshela ukuthi ndimasiyari ebusuku mekabuye ndimadekwana. So kunaloko kufundisana futhi. Yes, siyafundisana. So kunokuvakasha phakathi futhi ngale bootcamp ngoba uye endaweni entsha uyaqala ukuba seThekwini KZN? Yes, it's my first time. Okay, sizobuye sikhulume nawe. Sabona bot ngathi uyayithulela nje wena. Yebo sanibona. Right? Igama ngusiboniso Shabang. Siboniso Shabang. Uqhamuka kunendawo? Uqhamuka eMpumalanga. Amsterdam. Okay. Yes. All right. Isikole? Ngenza ugrade 10 eNganana Secondary School. Nganana Secondary School. Yes. Okay. Uyaqala nqa kule bootcamp ukufika kuma extra classes noma winter school ye WTS? Ngiyaqala. Yini oyijabulela kakhulu kuze kube manje nje? Ukuyijabulela kakhulu i-communication between abantu ongabazi. Okay. Yes, nezifundo nje uthisha bakahle nje. Yeah. Iziphi izifundo usazuze kakhulu kuzona? Engizuze kakhulu kuzona yi-physical science ne-geography. Physical science ne-geography. Yini ebikuhlula kwi-geography? Ngumaster wayo ke mu-geography. Geomorphology, climatology, map work, uyakushaya konke. I-map work iyona elula nje. Yila olanda khona ama-mark. Kodwa usufike wazuza lapha eWTS. Bele ungibize sena ngizoba lecturer khona. Ngishaya geography. Ngiyabona. Manje lapha nawe uyavumelana ngokwe social life indlela mangingafundi khona okunye okunikhulisayo uthola ukuthi mhlambe beningene kufunde manise esikoleni liviwe? Yes, kukhona kuninzi. Yabo. Khona ibhola, yabo ndiyayithanda ibhola ke. Yabo. Ngiyacula nocula, yabo qhaculwa ezinye ingoma zesiZulu manje, yabo mina ngithanda igwijo. Okay, yeah. Negwijo le rugby uyayishaya? Ngitsho yona. Iyona impela ke le. But nezingoma zesiZulu manje zintswempu. Zintswempu ne? Usuyakwazi ukusina ngokwendlela yala kwaZulu. Hayi, andide ndisine yabo. Ngoba ngave uyasikaza nje. Uyasikaza nje. Yeah. Ama TV bayavula bayanivulela? Awekho. Kuyasiza lokho? Yes. Manje la kwi screen time ikhona eniqaphelayo mase kuyolalwa othola ukuthi ngazi ukuthi khona kuze kushaya o2 ekseni 3 ekseni belokhu bek TikTok control kanjani leyo yokuthi okay usuwedwa isikhathi sakho kodwa igade screen time?
So basically, you just have to uzigade wena self, because ukuze abazali bethu bazosithemba ukuthi size la eThekwini bebazi ukuthi si responsible and all that. So limiting your time ku screen time izokusiza kakhulu. Ayizokusiza. Sibonisa abazali bakho bebengenalo mhlawumbe uvalo lokuthi uza endaweni ekude uqhamuke eMpumalanga wena uze eThekwini uzohlala nihlala isikhathi singanani iWTS iba isikhathi singanani le sifike ngomhla ka 30 sizohamba ngomhla ka 6 isikhathi singanani le ivike lot ababi novala abazali abakufoneli njalo njani befuna leso siqiniseko sokuthi uphephile waba novalo nje ngiqala ukuhamba ngitravela kusuka eMpumalanga ngeze KZN yes and then mase ngimtshela ukuthi ayisengifikile bafika bangilanda erank ngahamba ngaye esikoleni bangikhombisa indawo la ngilala khona ngase ngiyabazisa ke basuthi hayi ubonga ukuthi ngifike ngiphephile siyabonga kakhulu kulokho kokugcina ngizocela nabanye beze kwi-microphone ngoba ngifisa ukuzwa ukuthi ngaloku ngemphumela yenu akukhathaleki ufunda ugrade bani kodwa nihlose ukuthi nizuzeni imapha ama goals enawo ngaba mhlawumbe short term noma long term kulaba sebeka matric yini abangafisa ukuthi bayizuze khulileka ngizoya emarket bese sibuya ngingiphendulele leyo mbuzo masibuya namhlanje sikunokunyakazela imali social worker ukuthi kuze kube khona iworld isishiyagalombili sivalelisa kubafundi base WTS bootcamp baqhamuke ezikoleni ezahlukahlukene uzwile baqhamuke ezifundazweni ezahlukahlukene futhi abanye abalikhuluma ulimi lwesiZulu kodwa bayakuthokozela kakhulu ukuthi bakwazile ukuza kwaZulu Natal eThekwini bezokwazi abantu abahlukene bajwayelane bafundisane ngokwendlela ezahlukahlukene thina ngicela ukuqala ngawe kuyini ofisa ukukuzuza usuyizile eWTS ubuyele esikoleni manje ubuyele ekhaya athina ama short term long term goals ngempilo yakho my short term goals currently are just solidifying study methods in Disebenzisa work which I've found that I've learned new ones in my experience here at WTS my long term goals is just maintaining work ethic being committed to excelling no matter what it is I put my mind to. Siyabonga. Mukona? Okay, mina goaling now kwamanje ukushaya 7 distinctions. Yes, and doing in medicine university. Lama varsity apply ku. Ufuna ukuya kiphi? So I applied at UCT and Medusa. Iyipho incamelayo? Which one is would you prefer? UCT Yes. Kumnandi Cape Town. I want to travel. Uyabonakala ukuthi uyakuthanda ukutravel. All the best kuzokwenzeka. Khona la ufuna ukuspecialize khona kwa medicine. I want to do surgery. Okay. Yes. Okay, siyabongela dadewethu. Ayanda? My short-term goals are manje since I'm currently in grade 11. It's to meet and go beyond my requirements abawadingayo ema-university obtain O-level 7 go wonke ama-studies wami maths, physics, life sciences, and then my long-term goals is to go into university ngifunde ngiqedile ukufunda uma ayibona imali yakhe la ekhokhayo ukuthi ishone ngaphi the aim is to go higher and higher like if kusemandleni nami ngikwazi ukuthi ngisize abanye abantwana ukuthi bathole lolu lwazi thina sikwazile ukuthi ukuthola sikwazile ukuthola. Siyabonga. Live I'll be honest with you, Yabo. At school, my high school, I'm not an Coxton Secondary. Coxton College. And you're a student. I'm just slightly above average. But now that Dilap, I'm sure I'm Banjalo. So I want to get a very good looking matric certificate. And then this is about broad the opportunities and stuff. And just make my parents and the family happy. Bajabole. Yes. Oguhle? Currently, my short-term goal is to do well in prelims and finals so that I can achieve my long-term goal of achieving a degree in computer science or law. Siyabongela. Ngathi kungabanjalo. Size kuwena isiboniso.
Oh mina ngingathanda ukuthi vele ngikhuphule ama-marks ami maybe until ngize ngiqede isikole khona ngokonje grade 10 kwamanje. Yeah. Ngikhuphule ama-marks ami especially ku-physical science ne-maths sort of science. Yeah. Manje nje bangakhuphula ngekhathi samanje njengoba ngi-WTS. Yeah. Ukuze umama azobona ukuthi imali yakhe ayisebenzisile. Le mali kama Marco siyabaya khipha obaba ngathi bastage bona. Lapho ngathanda nje ukuthi ngibonge ekhaya ngemali ekhiphile. Nkosi yami. Mama's boy, Sinamila sivale ngawo. My short-term goals are to get a level 7 on my maths, since I'm upgrading my maths, and you can come if you're upgrading, I'll push like you're not good enough, you can still achieve your goals. And my long-term goals is to get on agriculture, like study something on agriculture and more science. If not for you guys, ufuna uba umlimi. Ukuphatha imali. Kuthiwa imali lapho vele. Ilapho imali. Awusaba ukungcola. Emhlabathini angisaba. Ngitombi yomzulu mina. Ngibonge bakithi nakumzali wami ukungisupporta, all my friends, manje makosami ekhaya esedrezini ngiyabonga. UNkulunkulu agcinele usomdala usenziso. Ngeke ngisanika ithuba lokuyibongela nini isikhathi asisekho. Senizoyisola kanjalo nje ukuthi uyena yedwa okwazile ukwenza. Thisha uNkwanyana, ngicabanga ukuthi kuyilento okuthiwa priceless. Mawusuzizwa zikhuluma kangaka izingane ngamandla enu nakho konke enikwenzayo kuyinikela ukuthi nibafundise. Kusho ukuthini lokhu kuwena mase bekhulume kanje? Bangizwa bengithinta kakhulu, ngizwa ngifikelwa nje usizi mhlawumbe labazali abangakhona ukubaletha abantwana babo, but engifisa nje ukusho kakhulu ukuthi kena lo msebenzi lo siyawuthanda. Siwuthanda kakhulu, sidela amakhaya, sidela imindeni yethu ukuze abantwana bekwazi ukusizakala nje eSouth Africa. Ngiyabathembisa nje nabo ngoba bekhala ngezimali zabazali ukuthi we will try ngendlela eyisimanga ukuthi abantwana bekwazi ukuthola lokhu abakufunayo. Asithola imininingwane yenu kulabo abangafisa ukuxhumana nathi. Abangafisa ukuxhumana nathi bengathinta o-admin bethu, inamba ngicela kuyibiza ithi 082 672 7928. Ngicela ukuyiphinda 082 672 7928. Iyona number esitholakala kuyona le, o-admin bethu bazokunceda ngayo yonke indlela. Sabonga kakhulu. Uthe ubani? Bakubiza ngobani? Igama ngomxolisi. Lela bakubiza ngalabafundi. Bangibiza ngomalume welithi. Umalume welithi. Bathi ngomalume welithi. You know, 2 minutes. Ama shout outs ngingashesha nje. Yeah. I'd just like Asiphumhlobo nje noma isiXhosa. Okay. Yeah. Ngathanda ukubulisa umama netata. Nothabi no-Una, they're all the way in the Eastern Cape, listening. So I'd just like to say hello to them. Yeah. Biggest shout out to my mom, my dad, enkulu kakhulu WTS team. Yeah, from the kitchen staff to the staff members. Kumnandi ukudla. Kumnandi. Ikhona impinda ama seconds. Kuba nzima ngoba sisuke sibaningi kodwa nje kumnandi. Biggest shout out to Mr. and Mrs. Spear. Mame, la ukhona ngiyazi yangiza ngiyakuthanda ma. Siyabonga nje ukuthi osenzele wona siyabonga. Ulandelayo. I'd just like to shout out my mom, Makwati Digela. Thank you for bringing me here. She's my biggest supporter, Gesana. And I know she's very happy to know that I was able to come to WTS and improve my subjects. So, yeah. Kwanyana mina nifaka isiZulu manje lapha siyakhombanisa. Ulandelayo. Mina ngingathanda ukwenza shout out to umama, utata, yabo my parents. Okay. Ngathi umrapper nje so, umrapper. Iconic. Bona nangendlela ukubamba ngayo mic. Yabo omunye futhi. Okay, ngathanda ukukhipha i-shout out to my mom. Yeah, ngithanda kakhulu nawe uyazi. Shout out to my principal, okay. Mr. Sihanka. Yeah, shout out to everyone. Hello, 15 seconds. Omunye khona seniqedile. Sure. Ngithanda mina ukuvalelisa abazali ekhaya nomndeni. Yeah. Ukuthi iyobonana mangibuya. Yeah. Siyoqoqa amamaki esikoleni.
Sibonge kakhulu bafethu right? Yes. Sesihleli ne-WTS Bootcamp kanye nothisha uNkwanyana ongomunye westaff esiqhamuka khona. Njengamanje selibumbene ihora leshumi ake sithole ezokugcina indaba noSikhumbuzo Mkhize.